Eyiphusha kancane impundu yakhe. Phela umuntu wesifazane uyathanda ukushela bo. Umuntu wesifazane uyagula makuphela ishesinisiwe kuphela 3 months engashelwa. Umuntu wesifazane uyagula makuphela 3 months esindisiwe. Futhi uyagula ewumfazi wakho ungasasho ey wazi wamuhle. Bayizitshe ezibuthakathaka bafuna uhlala baxethe umuhle. Ngoba noma engemuhle ngalo langa futhi umuhle. Athi kunesi i-revelation ngikublowe ingqondo. Makudalwa indoda, uThixo edala indoda yadalwa ngodaka. Ayibumba ngodaka. Kodwa uma uThixo sezodala owesifazane izandla zakhe zazinegazi ngoba they are in the blood covenant. That's why every woman menstruates. Into enzulu kuyasho ukuthi they are not ordinary people. Badalwa ngezandla ezinegazi. That's why kufanele baphume igazi njalo once a month. Baphume leli gazi okusho ukuthi abomqophiso. Ingakho mawudlala ngowesifazane uThixo inyembezi zowesifazane mazehla ziqonsele enhlizweni kaJehova, ziqonsele enhlizweni kaJehova. Badalwa ngezandla ezinegazi. That's why uma uqala ukulala nayo kuqhuma igazi. Abantwana obaby manje osana abacathi ngikhuluma imkuba, ngikhuluma into enzulu ongayithola ecaweni yakho. Nginezinto ongayifumana ecaweni yakho. Abantu laba ba special enhlizweni. Mange ngiye esitolo lapha ngiyokwenza iphotocopy. I-original imbi kodwa iphotocopy iba yinhle. Indoda i-original kodwa umuntu wesifazane uyi-photocopy. That's why bebahle. Sesingavala. Sesingavala. Oh, sivale. Bamba bamba. Esikhar. Yabona esikhar? Esikhar. Abantu basesikhar njengamanje abasawanxibi ama-underwear oh sister. Esikhar. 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 Tsu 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 othani tsu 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 tsu. Othani shumayela tsunami. Shumayela tsunami. Ayeye matimona ayeye. Ayeye bantu abasha ayeye. Tsu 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 tsu. Mix it. Esikhari, esikhari. Awusathandazi methu umuntu uyakuthanda. Niyadeyithana. Nihambe niye kwaSpur akuthenge ngeplate lama ribs. Esikhar. Esikhar. Kunosisi namhlanje ba positive. Balahlekelwa bayithola le AIDS ngeplate lama ribs. Ngashumela. Kade ngifunda kwi-email, ngangifunda kwi-email yami. Oh, manje basesikhari abananhloni amanyala. Umama eZimbabwe kwelikaMugabe ushade nendoda, uzoshada nendodana imithisile emveni kokufa katata. Bayagxothwa endaweni because uthi kunandle ulwisa amankazana afuna lonyana unina. Enye ingane sengivala izalwe izandla zidibene kanje. Enye ingane ngizonikhombisa izalwe inepenis la enhloko. Njengoba uhleka, njengoba uhleka mfana wami uzoshada intombazana izala ingane enjalo ngoba uhleka umuntu ongazenzanga sibhanxa ndini. Izalo inepenis la ukusho ukuthi uMoya oNgcwele time is short. Jesus is coming. Itheleni ingane nabeyiqhaqha izandla yafa, nabeyiqhaqha zasibhala ukuthini izandla, Jesus is coming back again. Cela ukuvala ngalokho, ngizoqhubeka ngomso esikhari, soqhubeka ngosinde lentshumayelo eGibhithe. Kwi-email yami ngifunde i-email yami lapha eGibhithe, elinye isulumane labhaqa umfazi walo efunda iBhayibheli, kanti usesindisiwe, lambhaqa. Yintoni? Uthi lo mama kudala ngisela amanzi lawa la eIslam, bengiphinde ngincane, kodwa khona uhlobo lamanzi engidibane nayo, lelo hlobo lamanzi noma ngingedwa lukhuluma nami, lubaleke eswini, luqhiba incane. It flows and it gives you joyous spirit. When it flows, it flows in all seasons. It flows in winter, it flows in summer. It does not stop. It flows when you are healthy. It flows even when you are sick. It flows. It reaches to the highest mountain. It flows. And it flows to the lowest valley. Oh, wonderful blood, Jesus, give me strength from day to day. Jesus. Sifazane, ngiphosisi. Wathi lesifazane sengivala, awazi yini ukuthi number 1 wambone umJuda? Awazi ukuthi umJuda nomSamaria. Mina I'm assembly of God. I am faith mission. I am power of God. I am CFC. I am Baptist. Kanti lapha kungenwa ngama labels. Aba ihlabathi lilinyazwe ihomosexuality, nebandla likaJesu libanjwe ispiritual homosexuality. Owase Baptist uhamba nowase Baptist, owase Assembly uhamba nowase Assembly, bahambisana bodwa, and yet bayezulwini nalaba abanye, kodwa abahambisani ngoba ababone becawe lakhe. Abanye ngabe bagcwele lana ukuthi usithole wase CFC, kanti ababoni ukuthi uJoseph usithole ubaphathela ukutya, kodwa bona bajonga ilabel. Ethi nasi ezakithi. Yazi umoya wani loyo? Religion. Religion is more dangerous than communism. Aubrey, ngicela ubakhumbuze ababuthi abangazukwenza lento. Ngicela nizwe ama voices, into engayithepha ngithathe lapha niyesihogweni, awuyidlale. Lalela, ungayidlali. Lalela, uma usaba nje umoya, bangaka abantu abangekho, abanye benza inkonzo ngebomu. Sibabhalela incwadi, ba disturb abazalwane babo bengesi la. Babavala, bathi usithole uyanikela, ngizonikela isizinja noma nginonisa abantu. Ngicela ubuza, uma manikela ubani obusekayo? Abanye abafuni ngoba ngishumayela inyani, amahamente abo ngoba baphila basebenzisa imixit. Noah penda inqanawe ngaphakathi nangaphandle. Siye kanjalo. Uyayibona iCoca-Cola? Uyayibona iCoca-Cola? Khona le 2 liter, le 1.25 liter, ne half liter. I-transparent uyibona ukude. Uyibona unjani? Kodwa ngithanda le Coca-Cola kuthiwa isetini ikwi-can. Awuyiboni le i-2 liter no 1.25 liter no half a liter. Ubona ikhala yayo ukude. Isikhar. Mina ngithetha ngesikhar. Ama Coca-Cola ahlezi ngaphandle. Mina ngikhuluma ngenye into, ngikhuluma ngama Coca-Cola ahlezi ngaphandle ko 2 liter kuzimalanga yo 2 liter. Indlela kanxibe ngayo uyabona nje iveza 2 liter. Ngikhuluma ngesikhar iveza 2 liter. Hawu nale oh half liter leli. Seningivile. Angizile ukuzoxela abantu. uJesu angaxela umuntu ngezono zakhe, wayemnikeza isolution. Angizoxela ngesono sakho, ngizokunikeza isolution. Umoya ingcwele ozodila nalonto. Kodwa ama Coca-Cola wafihla. Ngithanda lesethinini, uyibona ikhala yayo mhlazana uyivula usuyithengile. Le yakho yanje ibona yibo bonke abafana. Coca-Cola i2 liter iDrakensberg Mountain. Shh, angivale. Shh, bamba bamba. uJesu, uJesu, John mina yekani inxila leli. Yani inxila. Shh, uyazi uThixo uthe enteleni yami. Uyazi uthini? Ungitshela into enzima uThixo. Wathi khona abantu ozobafaka ethimini yakho akade bengamageza. Bazofika begeza. Manje uThixo ungonjile, ungayithi amanxila. Wathetha nami. Awungiyakubikela nonkululeko. Wayesethimini yamazwe wathola umshado. Phakama. Utata bayakhani sukuma. Ibona babehlabela kakhulu kwigodza mphakama. Babehlabelela intuzuma kuze kuphenduke ubongeka. Angimbona ula usesebenza la. Uphangela la uyi social worker. Isikhar. Bamba. Wasethi sengivala ngiphuzise. Awazi into umJuda. Lalela wambone umJuda akadlelana. Usethi uYesu ukuba one ubuwazi. Waveza sabona Trinity God at the same time. Asivale sabona ubuthathu bukaJehova. Uthi uba ubani lokhu buwazi isipho sikaNkuluNkulu, isipho the gift, isipho the gift, the Holy Spirit sikaNkuluNkulu, God the Father. Nokuthi ngubani okhuluma nawe, God the Son. Angithi uJesu ubuthathu buyavela. Bavela emlanjeni waseJordan. As ethi John, behold the lamb. Mefika emfaka emanzini. Mevuka kwehla umoya ingcwele ngesimo sehophe. Ehlala phezu kwa God the Son. Kwavuleka amazulu athetha the voice of God. This is my son in whom I'm well pleased. Kwavela Trinity God. Asivale. Asivale. Uthi Jesu, whosoever drinks of this water shall thirst again. Kodwa ozophuza osele la ngimnikeza wona sophinde. Asivale ngalokho. Usethi manje akasathi Juda, usethi se stage number 2. Umpromoter manje se uqale wathi Jew, okwesibili wathi se unesishilelo manje. Usethi uYesu hamba uyolanda indoda yakho. Usethi lo fazane anginandoda. Usethi uYesu asivale usho kahle usuke bona 5 husbands. Even nalo hlesinayo akusiyona yakho. Usethi lona I perceive you are a prophet. Third stage, you are a prophet. Uthini uThixo manje? Mawusindiswa uqale umbona ngathi uyiJuda. Kodwa makawafika ensindisweni ayaqala ukuvuleka amehlo. Ukuthi kanti ngishiye inyanya zakithi ngize endodeni eright kumnumzane. Kumhlekazi. Se 3 uzazi zonke izinto ozenzayo nokhohlakele kuzo. He is a prophet. Masethi uJesu sifazane isikhathi siyeza sesikhona ukuthi abazokhonza uThixo bazomkhonza one ngomoya nangeqiniso. Anisazi ukhonza entabeni, anisazi ukhonza eJerusalem. Ngamanye amazwi ibandla liba la phakathi kwakho. uThixo uba kuwena usemotweni, usemsebenzini, usetoilet, usebus rank, usestratweni. Akudingi uye endlini yesonto, umkhonza ngomoya for 24 hours. Awulindeli usuku leqhawe. Bam usethi, "Sir, are you the Messiah?" Stage number 4. Messiah, the anointed one, Christ. Niyazi ukuthi abanye baqamba amanga bathi uJesu igama lakhe uChrist ifani yakhe. Yo, angivala angipha amanzi ngisela. Thank you. Emakethe. Zufo lale amapro lonkosikazi waba nesishilelo engatshelwa ngamuntu. Yindaba wehlezi kwi mountain watching. Jew, say, prophet, Messiah. Usathi uJesu nginguye. Bamba. Omunye utata ngapha kwaZulu uyibhinca akafundanga. Ubona kuvule kuphuma amanzi la empompini, nithini umpompi itep. Wayithanda lento ebona kuphuma amanzi. Manje la ehlala khona ezilalini ayikho lento. Ngelinye ilanga wazimpula le tap le. Wayizimpula si. Mezimbula wahamba nayo wathi wozani wamemeza umphakathi wonke, wozani nizofuna nizofumana amanzi. Bayeza abantu nezitsha, wavula do amanzi, wavula. Ingxaki lo baba uthathe instrument kodwa walahlekelwa isource. Lo mpompi udinga uxhume kwi-reservoir. Noma ungawuthatha utap maningekho umthombo wamanzi ophuza kulamanzi. Uthi John chapter 7 esiswini sakhe kuyakugobhoza, kuyakumpompoza. Asivale, asivale. Uthi uJesu ophinda aphuze lamanzi uzoma, kodwa amanzi engakumnikeza wona ayophinde ome. Ungabona eKokstad bezondana bodwa abazalwane, balahlekelwa ngamanzi, basela amanzi arong. Ungabona eKokstad kuhleba niyacriticizana, niyacriticizana ilo uthela isonto libhetere. Angabe siyabambana, akusekho mJuda, akusekho mGreki, singabantwana bendoda eyodwa, kodwa sihlukene ngezindlu, kodwa sizalwa indoda eyodwa. Ozonda umzalwane wakhe is a murderer. Makunomzalwane kwelinye icawa ongamkhulumisi uzoya esihogweni. Ngithi mina bafundisi apha amahamente enu, ngoba la kuzoshunyelwa kwakhiwe amahamente enu nibe right. Asivale ngalokho. Yo, sibona uThixo ethetha newoman, a doorway of women yavuleka. Lithi iBhayibheli washiya imbiza. Make wadibana noThixo noYesu, kunezinto oyishiyayo. Make wadibana nensindiso, kunezinto oyishiyayo. Awushiswa umshumayeli, iyona ekushisayo. Abanye nje bangithethe nje baphethe imbiza, abanye baphethe imbiza ye-tradition. Kunamacawe kamoya, akami umuntu wesifazane on big occasions ashumayele, akuvumelekile. Asimelwa thina umfazi, kanti abazi ukuthi impendulo yabo ikulomfazi. Ngijongeni kahle hle abantu abazosinza uThixo, women, women. It's a man with a womb. Welcome to women, womb, a place of development. Khona amadoda lana athi amithi izinto zikaNkulunkulu kodwa awanaso isibeleko. Umntwana akakhuleli ngaphandle, ukhulela esibelekweni. Le vision yakho idinga the womb. Ithi ezinye ibeleko seyikrekhile, ziyavuza, zikwazi ukubamba nomtsonto. Yabona namhlanje angikitazi umuntu, ayiqhwabisa izandla into engithethayo. Abanye ibeleko zabo zonakele, sidinga ukuthi zikhushwe, babe ngabantu besifazane kanti sebekho abasenayo sibeleko, ngeke saconceive, ngeke samitha. Abakwazi ukumitha izinto zikaThixo, bamitha izinto zabantu. Njengoba ungimona ngila, ngimitha izinto zaphezulu. I've got a womb la kuhlezi khona into zikaThixo. Lento engenzayo into engayimitha, and angizuqhomfa, angizosihushula isisu, angiqhomfi, ngifuna ukuyizala lengane. Abanye ibeleko zabo ayikhulisi ingane, iyasuka kuyihombi ihlale kuma tubes. Lo mzalwane noma kungena abantu abasha abasinisiwe uyabaklapha ngophush. Ulimi lakhe liphethe iklele, liqoba abazalwane. Khona abantu asebawa ngenxa yokuthetha kwakho. A place of development. Womb, ingane ikhulela kuphi? Futhi fanele ihlale esibelethweni izibe matured bese iyaphuma. Abanye ukuthi esahleze esibelekweni, esahleze 3 months usefuna ukuzala, afuna ukuyoqala iministry ngoba enale giftana. Athi ngikhulume nabazalwane ngisavangeli, afuna ukuyoqala ukuyosetshenziswa kanti use-raw. Noma ekhuluma akakhuluma into constructive, uyalimaza, unqamela ipulpit kanti useseGilgal, usopha igazi. Ilonda zikakapholi. Ilonda azikakapholi. Umuzwa noma eshumayela ukuthi lo uvuza igazi. Umuzwa noma ekhuluma unesilonda. And khona isihlobo lesilonda esinoqweqwe, esinescalp. Ungacinga uba si right, sibuya ngathi sipholile, kanti ngaphakathi sisa. Khona abantu abanjalo babuka ngathi ba right kanti balimele ngaphakathi. Noma ngathi icwaka manje iyangena, iyashona. Abanye baqala iministry kodwa akathethisani nabanye abantu. Izolo uThixo ubethi ndihamba nola ndiesile. Manje akafuna amahashi uThixo ecaweni ngoba ihashi ele competition, kodwa iesile imbongolo, it's a burden carrying animal, liyathwala. Manje abekho abantu abafuna ama esile imbongolo, bafuna uba amahashi, bacompete nano pastor. Angahloniphi nesicaka sikaThixo. Jongani mina, jongani mina, ithi ngikhuluma lento nginakhe. Noma uJoshua waba powerful, noma uJoshua waba powerful, kodwa isitshixo se-breakthrough yakhe sasikuMose. Jongani, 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 ngicela ngizwe bazalwane nikhulile. Noma ungavutha kanjani ubeka abantu imilwele izandla baphile, but kukhona izinto ongakuyithole ositshixo zazo zikuMoses, zikwi-senior leader yakho, zikutata wakho wakomoya. Ngixelela ibandla lami ngephasi ukuthi noma yini enifunayo, i-breakthrough yenu iku-NJ yoMoses. Ukuze nifumane usandile lo wami shumela kakhulu, kodwa izinto uyithathe khona ngeke ayithole mehamba ngingamnikizanga. Khona abantu abaze bashiye ibandla kanti akathethanga notata, angaphatheki, angabi nempumelelo, ngoba uthi uMoya oNgcwele this is zilukule 30 days, spirit of Absalom sibambe ibandla, umoya ongalawuleki, umoya we-rebellion, umoya ocompete ne-leader. Iesila yaziwa ngegama kodwa ihash linegama. Uyihashi noma uyiesile? Iesile iyahoya. I don't want horses in my church. I want donkeys, burden carriers, and a focus. Ebandleni kaJesu, emzimbeni kaJesu, bonke abantu mekaba nento useqale yakhe ministry. Angafuni ukusubmit. Wonke umuntu unomoya we-celebrity. Akekho ofuna uba yi-servant. Bonke abantu unede discipline afuna uqala into yakhe. That is why sinama microwave pastors, SAPs, self-appointed pastors. Khona abantu abaqala umsebenzi bengathunywanga uThixo. Abanye bawuqalela imali, babona ngendlela esiqoqa ngayo imali, baqale nabo kwabo kanti ababizelwanga. Ngicela ukuvala. Hayi nami ngizwile uThixo khona into akayibekile. Uyibekile? Yes. Manje usethe eqala kwakho. Njengoba nawenza kanje uzozala i-times 3 times kuwe. Esizokwenza 3 times lokho kwenza kwabanye. Tha, jokani mina. Sifutha kabi sifuna amagama sifuna intshumayelo ezoniqhwabisa izandla. Touch not my anointed. uAbsalom yonke into yakhe ayiwuhalf. Mayebhekele wawungathi intombazana, mayejonga ngapha ungathi umuntu wesilisa. Mayejongele he was half man and half woman. Kunabazalwane abaphila that life. Ijongeni ngenxa ukuthi wayephila impilo uhalf noma esefa akafange esemhlabathini akafange esezulwini wafele ngemkhathini. Half walengiswa lento akade eqhoshe ngayo ubuhle bakhe izinwele zakhe walenga ngazo. Lento oqhoshe ngayo boastful ngayo yona ezokudestroya. Uzivale. Kade ngirelease omunye umfundisi kuthiwa uNtshangase uLuzinhle Ntshangase noma uNtshangase ngabarelease ebandleni baqale iministry yabo baphumile baphuma kahle for the first time. Ngirelease umuntu for the first time. Lalelani ngintshele. We must be genuine fathers. Angiyeke lento ngizoxoxa ngelinye ilanga. Kufanele ngibize leadership seminar yala. Lezi sekwenza leadership seminar. Sihlushwa abantu abangafuni ukuphatheka. Uvula uzip uyoqala ibandla lizovula uzip lonke. Uqala ibandla udivorceile lizodivorsa lonke. Ngapha lapha sal uyabona uma amanzi engekho niphuza kwi wrong source of water. Uyabona kamanconda amanzi nakwashemba amanzi kodwa azophathisa nebilheiser. Nithini isichenene? Isichenene ngithi mawuphuza amanzi a wrong uzophathwa isichenene, 2 uzophathwa icholera. Kade ngitshela omunye ubaba la uthi hey sithole sinewari manje i-swine flu bathi kuzovala i-World Cup beat. Ngithi brother lalela baba uThixo athi prophet the end time revival is in South Africa. Ngeke idisturb i-World Cup because it is the plan of God. Akho swine flu ezodla i-South Africa as long thina sikhona. Cela ukubuza umbuzo wodwa. Lamanzi waphuzayo akunikeza ukuphila noma akunikeza izifo. 3 asivale washiya imbiza yakhe. Nawe namhlanje ngifuna uzoshiya imbiza zeyithixo. Waterboard of idols. Kunembiza oyithwele yethule namhlanje. Abanye baphela bathwele imbiza yongaxoleli yama grudge. Cela uyivale lo cellphone. Ebafana buzani lo sisilathi ngimphakamisa la uNonkuleko khona umfana wangihlupha entuzuma wathi ephuma behlatshwa imoto wafa. Basobhani ningangxoli nizokwenzakala. I'm worried sengivala uthi Thixo iliphi ibandla ozolithatha uzolanda ibandla elinjani uma kunje ebandleni. Uma sizondana sodwa Singathandani. Lithi iBhayibheli asingabi nelinye icala ngaphandle kwelokuthandana. Ngicela ningijonge. Ngicela wenze introspection. Nangu uJesu uthi ubuya namhlanje ngo-12 o'clock. Are you ready? Uzela for the church without the wrinkles, without the blemish, without spots. Owani lengxolo la emva kwakhe yani? Kunengxolo noma ufakazi kodwa siva ingxolo. Noma ucula kodwa siva ingxolo. Owani nomsindo? Khona into eyashiwo uthatha imsiza. Uthi omunye umfundisi usengumbishop manje wesuka eGoli engafundile. Wabizwa eLondon, wathola i-invitation eLondon. Mefika eLondon eHeathrow airport, abekho abantu abamlandile. Wathatha ama pounds ayi-few, ama rands ayiwaguqula ama pounds. Wangena ehotela, walala. Kwasala itshintshe. Ngomso wathi uThixo ushumayela estradini open air. Wasethenga i-megaphone speaker, loudspeaker. Wayithenga, akasazi isiNgisi. Wathi ophuzayo kulawa amanzi. Ophuza usho eLondon kwelika Queen. Akho umuntu owazi isiZulu. Uliqaba ulibhinca. Wathi moya ngcwele hlabelela. Ngoba uthatha izinto ezobudenga ajabhise ubuhlakani baleliso. Waqhubeka wathi ophuzayo kulawa amanzi. Aqala amangisi eza asondele wahlabele kulawa amanzi. Ophuzayo kulawa amanzi. Wasondela amangisi baba baningi. Wathi moya ngcwele vula izwi. Wavula uJohn 7 verse 37. Ume khona owomileyo, ume khona onxaniweyo, makeze kimi asele. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe enhlizweni yakhe kuyakumpomposa amanzi emlambo okuphila okuphakade. Waphinda hlabela ophuzayo kulawa amanzi. Yabo mesho njalo kanti umoya ingcwele umnikeza amandla. Akasazi isiNgisi. Waseqala washo wathi usho ngezulu ume khona omile. Athula amangisi kodwa manje abambekile. Khona into eyenza ukuthi abe glued to this man. Akuyena intambiso. Walokho ekhuluma ngezulu, wathi esakhuluma ngezulu kwangena impukane, angena emlonyeni. Kanti akuseyona impukane. Umoya ingcwele ushintsha ulimi. Washintsha wathi if any man is thirsty let him come. Engakaze sikhulume isiNgisi. Lithi iBhayibheli ngosuku lwePentecost abaJuda bezwa abapostoli yilo nalowo wamuzwa ngokwe-language bethethwe ilimi. Abanye bathetha isiLatin, abanye bathetha isiGreek, bengamaJuda bengazange basifundele. Kanti umoya ingcwele usethathe over. Yangena lempukane, kanti angena impukane. uThixo waguqula le ndoda yathetha ngeyilimi, yashumela ngesiNgisi, asindiswa, waqala ibandla elikhulu. Shiya imbiza, imbiza yokuthandabuza. Abanye uThixo uthethe nabo kodwa babanjwe imbiza yokuthandabuza. Cela ukuthandaza nawe. Bawo, kunembiza ekumele ngilahle namhlanje. Asivala amehlo ethu. Kunembiza ekumele ngishiye. Into eyenza ivangeli laba lo baba bakudala libe strong, bebethi nabesindiswa bese beyashiya. Bashiya izinto, bashiya ukuhlalisana, bashiya ukujola, bashiye konke. Laba banamhlanje abashiye. Uyakhotshipa wenza yonke into. Ngifuna umuntu ozothi Thixo ngifuna ukuhamba nawe. Ngiyayishiya le mbizo engiyithwele. Angiyazi yani imbizo oyithwele. Mhlawumbe imbiza kajealous. Mhlawumbe imbiza yecompetition. Mhlawumbe imbiza ubuhlwempu. Mhlawumbe imbiza ukuphakama. Mhlawumbe imbizo yamasiko. Wavangela umfazi. Shiya lembizo oyithwele. Come and see a man. Umfazi wagcwala iSamaria lonke. Kade ehlexeza. Kodwa abiza abantu ababizela kuYesu. Esedibane noKristu. Namhlanje ebusuku ungadibana noJesu kusale phansi imbiza. Shiya lembiza enhlizweni embi. Shiya lembiza yokuba iqili. Shiya. Shiya imbiza yochomi bakudileya. Shiya. Phakamisa isandla sakho mawuthi nginembiza. God bless you. Siphakamise kakhulu isandla sakho, God bless you. Ngiyilahla lembiza. God bless you. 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 Ngiyawadinga lamanzi. They must flow in prosperity, in blessing, and even in adversity. They must flow in winter, even in summer. They must flow, and I must experience joy in my heart. Phamsandla sakho. Selule. Nasi isandla ngiyibona. Selule mntanami. Mhlawumbe wena ukaze usindiswe. Hlangana noJesu namhlanje. I-appointment yakho. It's your divine appointment. Lula isandla sakho. Baba usithole encaniwe. Ngithi ngiphuza noma ungathola i-education angeke wonike wonele. Jesus satisfies the longing of your mind. He satisfies the longing of your soul. He satisfies the longing of your heart. Phamisa isandla sakho. Nginxaniwe. Nginenxanwe. Into eyenza uthanda abafana kangaka inxano. Wena phamisa isandla sakho. Thatha istep sokugcina, inkosi ikubusise. Mana ngenyawo. Phakama ume ngenyawo. God bless you. God bless you. Thatha istep sokugcina. Uyalazi usuku wazalwa ngalo. Kodwa usuku ozofa ngalo ulazi. Cela abafana mniyeke ungxola ngiyanikhuza ukugqibela. I-expiry date yakho uyazi. Ngizocela nje oyedwa nje ozongibambela oyedwa kulo mfana ohlekayo. Kwenziwe i-exemplar ngaye. Yomile le ntombazane. Yomile le nkosikazi, yomile le ndoda. Zaneni kimi nonke nina enikhathele nenisindwayo.